Luke chapter 12 kukaLuka isahluko se-12. Kwathi sezibuthene izigidi zabantu baze banyathelana, waqala ukukhuluma, ikakhulu kubafundi bakhe, ethi, "Xwayani imvubelo yabaFarisi engukuzenzisa. Akukho okusitshekelweyo okungayikwambulwa, nokufihliweyo okungayikwaziwa. Ngakho-ke, konke enikukhulumayo ebumnyameni kuyakwaziwa ekukhanyeni, nalokho enikukhuluma ezindlebeni emakamelweni kuyakumenyezelwa phezu kwezindlu. Kepha ngithi nina, bahlobo bami, ningesabi abawubulala umzimba, benganakwenza okunye emva kwalokho. Kodwa ngiyakunitshengisa eniyakumesaba. Mesabeni lowo othi esewubulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Yebo, ngithi kini, mesabeni lowo. Akuthengwa yini imizilili eyisihlanu ngezindibilikishi ezimbili na? Akukhohlakele namunye kuyo emehlweni kaNkulunkulu. Kodwa nezinwele zekhanda lenu zibaliwe zonke. Maningesabi, nidlula imizilili eminingi. Futhi ngithi kini, yilo nalowo oyakungivuma phambi kwabantu neNdodana yoMuntu iyakumvuma yena phambi kwezingelosi zikaNkulunkulu. Kepha ongiphika phambi kwabantu uyakuphikwa phambi kwezingelosi zikaNkulunkulu. Nalowo okhuluma izwi elibi ngeNdodana yoMuntu uyakuthethelelwa, kepha ohlambalaza uMoya oNgcwele kayikuthethelelwa. Kepha nxa beniqhubela emasinagogeni nakubabusi nakuzo iziphathimandla, ningakhathazeki ngokuthi niyakuziphendulela kanjani nangokuthini, ngokuba niyakukhulumani, ngokuba uMoya oNgcwele uyakunifundisa ngaso leso sikhathi okufanele nikukhulume. Omunye wesixuku wathi kuye, "Mfundisi, shono kumfowenu ukuba abelane nami ifa." Kepha wathi kuye, "Mngani, ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na?" Wayesethi kubo, "Bhekani nixwaye okuhaha konke, ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe." Wabalandisa umfanekiso wathi, "Izwe lomuntu othile onothileyo lathela kahle. Wazindla phakathi kwakhe wathi, Ngizakwenzani lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na?" Wayesethi, "Ngizakwenza lokhu. Ngizakudiliza izinqolobane zami ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Bese ngithi kuwo umphefumulo wami, mphefumulo, unempahla eningi, ebekelwe iminyaka eminingi. Phumula, udle, uphuze, ujabule." Kepha uNkulunkulu wathi kuye, "Wena siwula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uzakubizwa kuwe. Pho-ke izinto ezilungiseleyo ziyakuba ngezikabani na?" Kanjalo kozibekelele ingcebo enganothile kuNkulunkulu. Wayesethi kubafundi bakhe, "Ngakho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ngokuba ukuphila kukhulu kunokudla, nomzimba kunesambatho. Bhekani izingwababana ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azinaxhiba, azinanqolobane, kepha uNkulunkulu uyazondla. Nina nizidlula kakhulu kangakanani izinyoni. Namuphi kini ongathi ngokukhathazeka enezele ebudeni bakhe ingalo na? Ngalokho nxa ningenamandla okwenza okuncinyane, yini ukuba nikhathazeke ngokunye na? Bhekani imduze ukuthi imila kanjani, ayiphothi, ayiluki. Kepha ngithi kini, noSolomoni ebukhazikhazini bakhe bonke wayengambathisile okomunye wayo. Uma uNkulunkulu wembathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla ngomuso buphonswe eziko, kakhulu kangakanani uyakunembathisa nina eninokukholwa okuncane. Nani maningafuni eniyakukudla neniyakukuphuza, ningakhathazeki ngokuba konke lokhu
kufunyanwa ngabezizwe bomhlaba, kepha uyihlo uyazi ukuthi niyakudinga lokho. Kodwa funani umbuso wakhe, khona konke lokho kuyakwenzelwa nina. Ungesabi umhlambi omncane, ngokuba kwathandeka kuyihlo ukuninika umbuso. Thengisani ngeninakho, niphe ompofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondeli sela, kungoni nundu khona. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yenu, lapho iyakuba khona nenhliziyo yenu. Izinkalo zenu mazibe ziboshiwe nezibane zivutha. Nani yibani njengabantu ababheke inkosi yabo ibuya emshadweni, ukuba nxa ifika ingqongqotha bayivulele masinyane. Zibusisiwe lezo zinceku, ukuyakuthi inkosi nxa ifika izifumane zilindile. Ngiqinisile ngithi kini, iyakubopha ukhalo, izihlalise ekudleni, ize izikhonze. Noma ifika ngomlindo wesibili noma ngowesithathu, ifumane kunjalo, zibusisiwe zona lezo. Kepha yazini lokhu kokuthi uma umninindlu ebesazi isikhathi isela eliya kufika ngaso, ubengayivuma ifohlwe indlu yakhe. Nani manibe nilungile, ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo. UPetru wasethi kuye, Nkosi, usilandisa thina lumfanekiso ngokuba bonke na? Yayisithi inkosi, ngumuphi-ke umphathi othembekileyo noqondileyo inkosi yakhe eyakumbheka phezu kwabendlu bayo ukuba abanike isabelo sabo sokudla ngesikhathi sakho? Ibusisiwe leyo nceku okuyakuthi inkosi yayo nxa ifika iyifumane yenze njalo. Impela ngithi kini, iyakuyibeka phezu kwakho konke enakho. Kepha uma leyo nceku ithi enhliziyweni yayo, inkosi yami libele ukufika, iqale ukushaya abafana namantombazane, idle iphuze idakwe, inkosi yaleyo nceku iyakufika ngosuku engayibhekile ngalo, nangalowo mzuzu engawaziyo, iyinqumanqume, iyabele nabangakholekile. Kanjalo-ke leyo nceku ebiyazi intando yenkosi yayo, ingalungiselelanga, ingenzanga ngokwentando yayo, iyakushaywa imivimbo eminingi. Kepha ebingazi yena okufanele imivimbo, iyakushaywa eyingcosana. Ilo nalo ophiwe okuningi uyakubizwa okuningi kuye, nophathiswe okuningi bayakubiza kuye okungaphezu kwalokho. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni, bengifunisisa kangakanani ukuba ngase wokhelwe. Kepha nginombhabhadiso engubhabhadiswa ngawo, ngikhathazekile kanjani, uze ufezeke. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Ngithi kini, qha, kepha kakhulu ukwahlukana. Ngokuba kusukela manje kuyakuba khona abayisihlanu endlini inye bahlukane, nabathathu nababili, ababili nabathathu bayakwahlukana, uyise nendodana, indodana noyise, unina nendodakazi, indodakazi nonina, uninazala nomalokazana wakhe, umalokazana noninazala. Wayesethi nakuzo izixuku, nxa nibona ifu elikhuphuka entshonalanga masinyane, nithi, iyeza imvula, kube njalo. Futhi nxa kuphephetha iningizimu, nithi, lizakubalela, kube njalo. Bazenzisi, niyakwazi ukuchachisa uma komhlaba nokwezulu, kepha yini ukuba ningachachisi lesi sikhathi na? Pho yini ukuba ninganqumi ngokwenu okulungileyo na? Ngokuba nxa uya enkosini nomelene nawe, ncengisisa usendleleni ukuba ukhuleke kuye. Futhi namhlawumbe akuhudulela kumahluleli, umahluleli akunikele kulo iphoyisa, iphoyisa likuphonse etilongweni. Ngithi kuwe, awusoze waphuma khona uze ukhokhe ifadingi lokuphela. Luke chapter 13.
kukaLuka isahluko se-13. Ngaleso sikhathi kwakukhona abathile abamtshela ngabaseGalile igazi labo uPilato ayelixubanise nemihlatshelo yabo. Waphendula wathi kubo, "Kithi labo baseGalile babeyizoni kunalabo bonke abaseGalile, ngokuba behlelwa yilokho na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki, niyakubhubha kanjalo nonke." Nalabo abayi-12 owawela phezu kwabo umbhoshongo waseSilowama, wababulala. Nithi bona babenamacala kubani bonke abakhile eJerusalema na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki, niyakubhubha ngokunjalo nonke. Wayesebalandisa umfanekiso wokuthi umuntu othile owayenomkhiwane utshwale esivinini sakhe. Weza efuna isithelo kuwo, akasifumananga. Wayesethi kuso isisebenzi sesivini, "Bheka, sokuyiminyaka emithathu ngiza ngifuna isithelo kulo mkhiwane ngingasifumani. Unqume yini ukuba uyone futhi inhlabathi?" Sona saphendula sathi kuye, "Nkosi, uyeke nangalo mnyaka, ngize ngivukuze inhlabathi emaceleni awo, ngiwuthelele umquba. Mhlawumbe ungaze uthele ngozayo, kepha uma kungenjalo, wonquma." Wayefundisa kwelinye lamasinagoge ngeSabatha. Bheka, kwakukhona owesifazane onomoya wobuthakathaka iminyaka eyi-18, eseqhothile engenakululama nempela. Kwathi uJesu embona wambiza, wathi kuye, "Mami, ukhulile ebuthakathakeni bakho." Wabeka izandla phezu kwakhe, waluleka khona lapho, wamdumisa uNkulunkulu. Umphathi wesinagoge ecunukile ngokuba uJesu ephulukisa ngeSabatha, waphendula wathi kuso isixuku, "Kukhona izinsuku eziyisithupha okufanele ukusetshenzwa ngazo. Ngakho-ke anoza ngazo niphulukiswe, kungabi ngosuku lweSabatha." Kepha iNkosi yamphendula yathi, "Bazenzisi, kanti yilowo nalowo kini kayithukululi yini ngeSabatha inkabi yakhe noma imbongolo yakhe emkhombeni, ayise ukuyoyiphuzisa na? Kepha lona oyindodakazi ka-Abrahamu uSathane ebembophile, bheka iminyaka eyi-18, bekungamfanele yini ukuba akhululwe kuleso sibopho ngosuku lweSabatha na?" Wathi ukuba asho lokho, bajabha bonke ababemelene naye. Isixuku sonke sathokoza ngemisebenzi yonke yenkazimulo eyenziwe nguye. Wayesethi, "Umbuso kaNkulunkulu ufana nani na? Ngiyakufanisa nani na? Ufana nenhlamvu yesinapi, ayithathi umuntu. Wayihlwanyela ensimini yakhe, yamila, yangumuthi. Izinyoni zezulu zaze zakhala emagantsheni awo." Wabuye wathi, "Umbuso kaNkulunkulu ngiyawufanisa nani na? Ufana nemvubelo ayithatha owesifazane wayifaka emaqomeni amathathu empuphu, kwaze kwabila konke." Wayesedlula wahamba imizi ngemizi nemizana ngemizana, efundisa eqonde eJerusalema. Umuntu othile wayesethi kuye, "Nkosi, bayingcosana abasindisiweyo na?" Wathi kubo, "Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini, abaningi bayakufuna ukungena, bahluleke. Nxa umninindlu esukumile wavala emnyango, niqala ukuma ngaphandle, ningqongqothe emnyango, nithi, 'Nkosi, sivulele.' Uyakuphendula athi, 'Anginazi lapho nivela khona.' Lapho-ke niyakuqala ukuthi, 'Sasidla siphuza phambi kwakho, wawufundisa emigwaqweni yakithi.' Athi-ke ngithi kini, anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi." Lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, nxa senibona o-Abrahamu, no-Isaka, noJakobe nabaprofethi bonke embusweni kaNkulunkulu, kepha nina nikhishelwe ngaphandle.
bayakufika bevela empumalanga nasentshonalanga nasenyakatho naseningizimu bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Bhekani, bakhona obokugcina abayakuba ngabokuqala, bakhona abokuqala abayakuba ngabokugcina. Ngawo lowo mzuzwana kweza abaFarisi abathile bathi kuye, "Suka umuke lapha, ngokuba uHerodi ufuna ukukubulala." Wathi kubo, "Hambani nithi kuleyo mpungushe, bheka, ngikhipha amadimoni, ngiphulukise abagulayo namuhla nakusasa, kuthi ngosuku lwesithathu ngipheleliswe. Nokho ngimele ukuba ngihambe namuhla nakusasa nangomhlomunye, ngokuba akunakwenzeka ukuba umprofethi abhubhe ngaphandle kweJerusalema. Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofethi, okhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe! Bengithanda kangaki ukubuthela ndawonye abantwana bakho, njengesikhukhukazi sibuthela amazinyane aso phansi kwamaphiko aso, kepha anivumanga. Bhekani, indlu yenu isisala inxiwa kini, kepha ngithi kini, anisoze nangibona, kuze kufike isikhathi sokuba nithi, ubusisiwe ozayo ngegama leNkosi." Luke chapter 14. NgokukaLuka esahluko se-14. Kwathi ekungeneni kwakhe ngesabatha endlini yomunye wabayizinkulungwane kubaFarisi ukuba adle ukudla, bona uqobo babemqaphele. Bheka, kwavela phambi kwakhe umuntu othile owayenesifo samanzi. UJesu wathatha wathi kuzo izazimthetho nabaFarisi, "Kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngesabatha noma cha?" Kepha bathula. Wayesemphatha wamphulukisa, wammukisa, wathi kubo, "Ngumuphi kini ongathi indodana noma inkabi iyele emgodini angayikhiphi masinyane ngosuku lwesabatha na?" Bahluleka ukumphendula kulokho. Wabalandisa abamenyiweyo umfanekiso, ebona ukuzikhethela kwabo izihlalo eziphambili. Wathi kubo, "Nxa umenyiwe ngumuntu ukuya emshadweni, ungahlali ezihlalweni eziphambili. Funa ngabe ukhona omkhulu kunawe omenyiwe nguye, eze yena onimemile wena naye, athi, 'Mdedele lo, khona uqale uhlale kwesisezansi unamahloni.' Kepha nxa umenyiwe, hamba uhlale endaweni esezansi, ukuba nxa efika okumemileyo athi kuwe, 'Mhlobo, yenyukela enhla,' khona uyakuba nodumo phambi kwabo bonke abahlezi nawe ekudleni. Ngokuba oziphakamisayo uyakuthotshiswa, nozithobayo uzakuphakanyiswa." Wathi nakomemileyo, "Uma wenza isidlo sasemini noma esakusihlwa, ungabizi abahlobo bakho nabafowenu nomndeni wakho nabakhelwane abacebileyo, funa nabo babuye bakumeme, kube khona ukwenanana. Kepha uma wenza isidlo, mema abampofu nezinyoni nezimpumputhe, uyakubusiswa-ke, ngokuba bangekwenanisele, uyakwenaniselwa ekuvukeni kwabalungileyo." Esezwile lokho, omunye wababehlezi naye ekudleni wathi kuye, "Ubusisiwe lowo oyakudla isinkwa embusweni kaNkulunkulu." Kepha wathi kuye, "Umuntu othile wenza idili elikhulu, wamema abaningi. Ngesikhathi sedili wathuma inceku yakhe ukuba isho kwabamemileyo ukuthi, 'Zanini, ngokuba sekulungisiwe konke.' Kepha bonke baqala ukuzilandulela ngazwi linye. Owokuqala wathi kuye, 'Ngithengile insimu, kuswelekile ukuba ngiye ngiyibone. Ngiyakuncenga,
mawungangilanduleli. Omunye wathi, ngithengile izinkabi eziyishumi, sengiya ukuzilinga, ngiyakuncenga, mawungilandulele. Omunye wathi, ngithathile umfazi, ngalokho ngingeze. Isibuyile inceku yabika lokho enkosini yayo, khona umninindlu wathukuthela. Wathi encekwini yakhe, khawuleza uye emigwaqeni nasemigcigweni yomuzi ungenise lapha abampofu nezilima nezimpumputhe nezinyoni. Yathi inceku, Nkosi, sekwenziwe ngokuyala kwakho, kepha isekhona indawo. Yathi inkosi encekwini, phuma uye ezindleleni nasezintangweni ubacindezele bangene ukuba igcwale indlu yami. Ngokuba ngithi kini, ayikho neyodwa yalawo madodana abemenyiwe eyakulizwa idili lami. Kwakuhamba naye izixuku eziningi. Waphenduka wathi kuzo, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabatwana nabafowabo nawodadewabo, yebo, nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Nalowo ongathwali isiphambano sakhe angilandele, angebe ngumfundi wami. Ngokuba ngumuphi kini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqali ahlale phansi abale izindleko ukuba unakho okokuqeda na? Ufuna ukuthi esebeke isisekelo engenamandla okuqeda, bonke abakubonayo baqale ukumhleka bathi, lo muntu waqala ukwakha kabanganamandla okuqeda. Noma yiyiphi inkosi yakwenye inkosi ukuhlaselana nayo engaqali ihlale phansi ihlole ukuba inamandla yini okuhlangabezana ngezinkulungwane eziyishumi naleyo eza kuyo inezinkulungwane ezingama-20 na? Kepha uma kungenzeke, ingathi isekude leyo, ithuma amanxusa, icele okokuthula. Kunjalo-ke yinalowo nalowo kini ongakalelisi nakho konke anakho, angebe ngumfundi wami. Usawoti uyinto enhle, kepha uma usawoti udumele, uyakuhlaziywa ngani na? Akasafanele namhlabathi namquba, uyalahlwa nje ngaphandle. Onezindlebe zokuzwa makezwe.